La sibukela ivideo kaMahlase ulwa noZikalala. Ya wena umshayelana ungizwa. Usho kubani uthi hey wena? Mina nguNdunankulu kaZulu Natal. Mina ngilihlazo se-South Africa eshayayo. Wena umhlali wase South Africa. Mina nguNdunankulu kaZulu Natal. Swi? Umkhiye. Yini enkulu kwaZulu Natal eSouth Africa? ISouth Africa. Imina nje ngumkhulu. Imina umkhulu waseSouth Africa. Ithini profile yakho? Swi? Yini profile? Oh, iprofile Mahlase ile plan ngibekwayo. Ayomfaka ehlathini. Uqonda udonga mangabe wakhile. Angakho izindlu phela mina. Angakho izindlu. Mina nginsembu ngiyashanga ngisho undertaker phela nginemali zami mina. Ngaya phesha ngisho undertaker. Ngabuya ngeza la South Africa. Cha Mahlase. Mina ngisho iportfolio yakho. Yeah. Swi? Akayazi. Usawubuza kulona futhi. Yini portfolio? Yini portfolio? Nakho. Yamasukhise ephatha amabhuku. La belungu impela. Babamhlobo. Hayi into engithanda uMahlase. uMahlase into mangayazi uyayibuza. Kodwa manje lapho ubuza kumuntu ongazi lutho. Lapha Mahlase kwafika phakathi. Ubuza komunye uhobo. Lebhalile akayiboni right noma akayiphasisa phela wakuqonge awafake phakathi. Uhlangana aphi mina namaphepha? Hayi umdlisi. Uhlangana aphi mina namaphepha? Ke nawe. Fakiwisa na. Ngeke vele ngimphuthume umuntu la kubona utshwala. Utshwala Sonto. Dala dihlasela. Funa ngimlande ngoshe. Yeah. Ngimlandela. Yena. Sikebe. Hayi ngiyakuzwa ke Ndunankulu. Hayi wena ngani yakwethu? Seyincane. Uma kwethu naNdunankulu. Nathi Ndunankulu asisebenzi. Naye lo akasebenzi. Ayijikala le Mahlase. Akanamqashi sonke seyifanele nje Ndunankulu. Awusizame phela nangamatohwana. Oh, kodwa phela Kahle wena. Ya. Kade umkhohli kade uqamba manga. Ndunankulu. Sizame nathi ngamadoda. hayi wenkabi yami ngizokuzama. Makhona nje ukuqhamuka ngizokuzama ungesaba Mahlase kodwa. Sabahlala.